Ah, fuck. Okay, mama. Okay, fine. Tell ukhuluma nawe. Hayi. But why you ngikhulume naye. Kodwa yini? Uzoqhamuka namakhaya uzokubanisa nomakhelwane. Awuzwa wena doda, awuzwa wena. Awuzwa wena. Usushisa ingane yabantu. Awulungile yisho liyenzani. Awushise ngani mina? Ngabe ushise mina phela awu. Woza phela. Okay. Woza la kumina, woza la kumina. Usuke nawe, usushela wathi wenzani. Usuke nawe. Sanibonani Mzansi, igama uSandile wakaMagwazi Sibongo man. Lalelani bafethu. Njenga namhlanje bafethu ayikhulumisi lento ngisendaweni yaseBhamshela bangibizile bathi ngizobasiza because badinga khona umuntu ongondli, umuntu ongasebenzi, umuntu osebenzayo, ongasebenzi. But ke angifuni ukukhuluma kakhulu ngoba niyalazi udaba uthi ngoba sesila ngizonwele khama kwishow yethu la sibuza khona ukuthi awondli, waye ungamondli umntwana kwenzakalani senzani silwela ingane zenu bafethu la eSouth Africa. But ke angifuni umosha kakhulu ngikhuluma kakhulu indaba eziningi because niyazi nani uthi uboy masefikile, suke sefikile, esethelekile ephethe ithimba lakhe bezosebenza. But ke asingalokhu simosha isikhathi bafethu. Nilento ebalekile kumele lokhu niyenza bafethi leli sithandayo silikeni ni comment ni share nitshela abangani benu nibabize nibatshela ukuthi ziyaduma ngale oSandile baphethe indaba enkulu lapha nephethe umdlala amatifane on the other side naye lungisa umjolo. But ke namhlanje sizobuza umuntu la ukuthi awondli ngani, why ingane ikhula kanzima ukhona, dlala siyasebenza awondli asikhale. Phinde nginibingelele Mzansi, igama uSandile wakaMagwazi Sibongo. Lalelani ke bafethu. Yabo ngoba sengihleli kanje ngihlele insimbini ngirelekise kanje. Kahle into esuke sekuhamba nje ngisuke ngihamba nomuntu okuyena osibhalele wasitshela ukuthi ngicela nisondele nganeno nikwazi ukuthi ningisize because khona inkinga ekhona ekumele nikwazi ukuthi ningenelele kuyona. So namhlanje sivakashile sila eBhamshela but ke angifuni lokhu ngidonsisa kakhulu uzodedela ubhuda yami ingitshela ukuthi why isibizile khambani my brother. Sawubona bafo. Ngiyaphila mfowethu khamba kanjani? Hayi akufana. Yanga bami. No asiqale nje kanje na my brother ngifuna uzazise nje ukuthi ungubani and then ke sithathe from lapho sesiye enkingeni yakho. Ubhudu ba. Ngusibo bafo. Usibo. Yebo. All right my brother. I know siyakwamukela mfethu kushow yethu. Ngibonile bafo lapho usibhalele ukuthi kuningi man. Kodwa ke ngifuna ukuyidonsisa mina ngifuna ukuthi usichazele ukuthi kahlahle khambani for umuntu ongayifundanga i-email yakhe azi ukuthi kahlahle waye usibizile thina namhlanje kwenzakalani? Kahle bafo. Ngizongaba nenkinga nomuntu onobudlelwane naye. Kahle sinengana lo muntu yabo. Yini ngathini? Umuntu besebenzwana nje ngisasebenza kahle yabo ngibamba lamadongo bengiwabamba kanjani. Kuhamba saphela sona isibani. Sure. Kanti manje sesinengane naye. Yabo. Ukuqhuba phezulu kwesikhathi kanjalo bese ngasayenza ngendlela beseza ngayo before yabo. Sure. Ngibona namta ukudlelana kwethu kanjalo abuseko ngaleyo ndlela kanjalo labo khona la kushoda khona ngizama ukubuza yini mina sengirong noma mhlawumbe ukwenza noma mhlawumbe ukufika kwengane hayi ngabe bekho inxazululo kanjalo kaze ngabona nami bengizama ukubona manje yabo ngiyenzani yabo njengendoda kanjalo yabo kwahamba kanjalo abakhona ingane emhlabeni sure kodwa nje impilo besiyiphila kanjalo bengangcolisi kwamina ngisho noma impela lo ngizalayo bebonda siphile inye impilo ade koshona mina noma koshona yabo yena umama vela ngabona no okungcono la manje yabona sihlukana sure kodwa nambe bengafisa ukuhlukana naye kodwa manje impilo bese ngiyiphila yabo ngemnandi yabo yabo ngoba vele ngize ngamshiya ngokumthanda vele saba nengane kodwa manje vele yabo ngiyamthanda ukuphila impilo naye kodwa hayi bafu okay bafuthi ngiyasiza isitori sakho nkabi yami side sona but ke ngoba sila kwishow yethu le esithi awondli kahle la kwenzakalani sini ngifuna ukungena lapho ukuthi kwenzakalani lapho kahle lana bafo into bengifuna ukuyilungisa ngoba nizana mina ngize ngabhala kanjani ngambhalela khona izinto bengifuna ukuthi manje ngikwazi ukuyilungisa yabo khona umuntu angakwazi ukungisiza yini ngoba kahle ingane bese elithile kumele kuma yabo oyihlala nawo umntwana ngihlala nami ingane yabo manje inkinga ekhona ukuthi manje yabo ikhadi lesonto lisasekuyena uma wengane okay manje lonto bengifuna manje yabo ngoba ninibhalele ngoba ngenza manje yabo ukwazi ukumsiza manje ilungise lezi zinto lezi yabo lo muntu yabo ekwazi ukulethela ikhadi ngoba manje ikhadi lona izokwazi manje ingane yabona ondleka yabo lo ndabo iningi izinto zingayenza ngale mali engane yabo ngoba yena mhlawumbe idlela amasavana ngayo manje mina bengifisa manje yabo kube khona ikhadi libuyele yabo mina no ngiyasiza isitori sakho kabami lento simple vele ingane I think ama rights asho njalo ukuthi ingane la ikhona akube khona nekhadi layo
You understand? Yebo. So isondlo somntwana sibalekile ukuthi siye emntwaneni. Yebo. Because somntwana. So yena umama mangabe nikhuluma naye uma wengane ikhadi lihlala kena ngaziphi izathu? Hey, bathi ngiyazama ukuthi yena ulibhalisile ikhadi. Oh yeah. Ngoba nengane vele ibiza isibongo sakhe. Oh yeah. Kodwa angazange ihla kodwa ngayihlawula ingane. Abesaphila uma wakhe yabona ubaba wakhe kodwa bathi beshona ayi washintsha izinto. Namba ngeke ngikwazi ukulwa kanjalo labo lona umuntu esifazane. That's what nami vele ngikhola. Ngoba yini seyishilo ukuthi manje angiyondla ingane kodwa manje ngiyayondla ingane ngayihlawula ingane. Yabo. Kodwa ngoba manje seyimphikisa manje ayikho into engayenza nami. Kubalekile manje yabo kutholakala ikhadi umuntu aqhubeke ephila yabo. Okuningi. Okay, sakwazi ukulungisa. Ngikuzwa kahle ngana sekhaya. Shuthi kahle into esoyikhuluma nayo uma umntwana ukuthi abuyise ikhadi lomntwana isondlo somntwana emntwaneni. Ngabe ngiyajabula ngaloko. Okunye asikudingi ama love back mhlawumbe uthi niyathandana kanjani umjolo wenu kanjani wona. Bafo. Kuningi. That's a story for another day. Ngoba manje ngazi kwashona ilanga. Phinde kushona lesibili futhi yabo. Alright, kabe amveleni mina ngizile ukuzolungisa umjolo nje. Into engizoyenza nje iyodwa ukuthi sikhulume indaba yesondlo somntwana. Akhona impela ngiyabonga impela ukuthi manje yabona ukwazile ukufika yabona mfana lezi mina ngingajabula mangalunga lezi zinto kanjani umuntu akwazi uthola ikhadi ingane iqhubeka iphila ngisho ngambona uma wayi babingelelanga wavela bo iyaphi ingane umntwana yena manje ngoba uthi uhlala naye wondleka kanjani ubhuti yaSpan uyasebenza wena angisebenzi baba ngiphila ngamatoko ngalo akutholayo umama kanjalo ngoba umama wami kanjalo sakhola leyo grant kanjalo iyona kwazi ukuthenga yabona impuphu lesikwazi ukudla kanjani nami ngitholile something la ngiyobamba khona ngiyakwazi manje yabo sibambisana sinomama kanjalo but ekhaya nje ninomani hleli kahle nomntwana everything it's just that nje udinga ukuthi kube khona lo peace walo mali peace walo mali ngoba izokwazi ukusiza kanjalo ngoba phela ngeke ukulinda ne grant yakamama kanjalo abona ibe khona ekhadi le ingane safari imali nayo no kuyazwakala Mzansi story simple inkabe yami la ikhala ngokuthi no ngiyavuma yes ngumuntu wesilisa but nami ngibamba amatoho angikwazi ukumafford umntwana ngendlela kumele ngimafford ngakhona but ke into esengidinga ngidinga ukuthi umntwana kuze isondlo sakhe ngala sikwazi ukuthi siede la sieda khona empuphweni akwazi ukuthi umntwana naye adle akhule ngendlela njengazo zonke izingane but mina into engizoyilwa la ngizola into esimple ngizokola isondlo sengane ngoba isondlo sengane kumele siye enganeni ayikhulumisi lento ayinasicefe asambeni Mzansi siyolwa indaba enkulu my brother ngicela sifake icathulo sibiza uba4 si my brother asambe boy Kwenze njani? Unjani my sister? Ngiyaphila ntombazana. Yes. Wafika nama camera futhi. Oh yes. Ama camera ma. Kwenze njani? Okay, ngingachaza. Into wrong? No, ayikho into wrong. Ngikhulileka tatela ublood ntombazana. Igama lami uSandile waMagwazi Sibongo. Yes. Ama camera la ukhala ngawo ngihamba nawo umsebenzi wami ngihamba nama camera. Hayi ngeke wasuse good. Kufanele sokwazi ukukhuluma kahle. Okay, but ngeke ngikwazi because ngoba ngisengichazile eqaleni ntombazana ukuthi ama camera umsebenzi wami ngihamba nawo ngokumsebenzi. Yeah, kodwa ayikho nje into embi, akho lutho nje khulileka. Udingani? Ngabe usisi uNonhlanhla kuqala? Yebo nguNonhlanhla. Oh, number 1 ke sisi. Sisi la ngithunyiwe. Khona umuntu engihamba naye othe size. Ubani loyo? Angizwa? Ubani uhamba naye? Ngihamba nobhuti uSibuku. Ngabe ngicela ngidlulisele ubhuti uSibuku kana. Ngiphuthumesela ubhuti khona soyilungisa lento le. Hayi khulileka mhlawumbe uyamazi. Hawu. Sibari. Usabona. Njani Sibari? Ngaphila njalo sona. Hawu. Sorry ukulethela ama camera ngalezi ekhadi baba. Hayi ngeke Sibari. Sorry. Kodwa ngamtholisisa. Kwenze njani? No, kodwa besolungisa la manje yabo into angisi nalaba. Wamani wahamba nama camera ngabe ngcono wabulethe inkomo. Mhlawumbe ulethe zona. Uphephise kuleyo ndaba kanjalo. Kancane kungiyaxolisa ukuniphazamisa. Wasuthi Sibari manje. Usisi wami Nonhlanhla. Wena uyena Nonhlanhla nje ufike ngayo wafika nama camera nabantu imane ngathuka Xolisa mina. Konke wrong Ngiyaxolisa so ngoba uthi Nonhlanhla akuwena. Akumini Nonhlanhla. Usisi wakho Nonhlanhla. Usisi wami Nonhlanhla. Okay, it's fine. Singakwazi ukuthola uNonhlanhla ke noma uthi ukhona. Ukhona. Siyacela sisona sibizela yena siyacela because ngoba usushilo wathi Sibari nje size na Sibari solungisa lona. Sibari ngeke. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ma. Hayibo. Wozi nendaba enkulu la. Usibani ufike nabantu nama camera. Ubani naloyo?
Ngena nangu mbaba kaMelo. Okay. Woza. Eba wenja. Uzofuna la ekhaya. Sawubona. Nokwakho uzisukwazi. Uzoqoba namakamera ngobani ufunani kumina? Ngakunikeza nje into yakho yini efuna kumina ke phela? Akuyona indlela yokukhuluma nami. Unefuna yami nje ofunela ngakani? Olani sekhaya la ngizongiza ngenzeni la ekhaya. Ngithi nami umtshela ukuthi ngicela kona wena. Hayi ngathi ufunani kadona kumina? Ngoba yini efunayo kumina? Ehlulaka. Phola phela. Uphelelani? Yini futhi ukwazi ngisho ukwazi ngithi la ngiyaphila uyabona nje ngoba ngizela labafisi ngizolungisa izinto abakayilungisa izinto nganikeza ulungise kanjani izinto iright nje ingane wade ngibona nje izolo uyilethile ngane kodwa manje khona ukushodayo kupha okushosha ubika ngethekela ama chips ekwaqeni ufunani kumina iphila ngama chips ngani iphila ngama chips ngani ukhona nje ugogo ehona nje bani usebenza kangadweni usebenzini wena mina ngizabona ngizama khona kodwa manje phela nawe phela lapho yosebenza zonke izinto ngicela sirelax makamelo ngicela uhlulaka phela akhuluma ubafu kanje unika isikhathi ukuthi bayakhuluma okay angishisenike ngifisi kabi ngiyaphila dawuzwanga nawe yendaba zanga ngithi angizazise okay zazisa sheshisa ya ungadinwa yini igama lami uSandile wakaMagwazi ngoba usibona nje sicwala namakhamera siyaxolisa kodwa ngesimo sokuthi ubaba Melo uthi asize ndawo size la sizokhulumisana nawe okay ungabe nabo khuluma so iyodwa indisizele sheshisa phela khuluma sheshisa inika isikhathi uyanyanyisa wena phela uhlanza phela makunyanyisa uhlanza phela uhlanza makunyanyisa kodwa phela unika isikhathi nzeleni isikhathi phela chaza wecameraman chaza makamelo kuhamba kanje into ekhona ubafu usibu ungibizile wathi angizila sizokhulumisana nawe yes sizokhulumisana nawe mayelana noMelo umntwana yabo solungisa into yomntwana lana into eyenzakalayo uyakhala ubafu ukuthi umntwana ukhalelani no asikale ngoba phela kuyena phela ingane nonina ikumini ingane manje khona ukushodayo ingane izibe kuyena ifike kanjani yahanjiswa yimini kanje ukhulumile ngakhulume nawe nje wena qoki ndini uqabiswe wena uqabiswe wena ingane ngayithatha mina ngezami izandla ngikhulume naye yena lo leli qoki leli wathi ukhona vele uma vele izwa lona ngathi okay nami ngifuna kube ngizama amatoho ngebhadi leko ngagcina ngathola amatoho yagcina isihlezi kubo kwakhe ingane i-right ingane yini ifile yekula ngicela ukubuza into eyodwa ke ikhadi pho awusalethe ngoba phela ushuthi ikhadi uzoletha ngesonto ezizayo uze ngekhadi uyakwazi ukuzala wena uyakwazi ukuzala kodwa ubani ukuzalisisa wena iwena phela sahluleki ndini unesibindi uyindoda ukunetshebo umsebenzi cela sikhulume mfethu yabona la ngathi sizoba nenkinga because yazi inkinga yami ukuthi ehlisa umoya zama ukuthi sikhulume nginkinga mina but ehlisa umoya nginkinga mina ngithi hey nisobona hayi ukuthi uyinkinga but nawe sicela usilalele sikhulume nawe inkinga uphakamisa umoya kakhulu mawakhe that's the problem because yabona into engisho mina ngabami yodwa asingalokhu siphikisana naye mina ngingathanda ukuthi manje lento izophela kanje yabo kodwa manje yabo angazi phela yena kumele awazi Sala sisaqhuma ukuthi ngiyinkinga la ekhaya. La emzini kababa noma ungaze ngithatha kancane wona ngoba wasakhomzala khofana la ekhaya uzojola. Akabu ukhona ngoba la egcekeni. Mama wakhe yazi ngithini. Waza sikhuluma. Ngithi mina mama wakhe yini kanti usulisa sifika nje. Yini usulisa. Hayi usuyanginyanyisa. Awuhlezi unolaka. Unolaka lakho yini ulaka. Uzofuna ikhadi. Yeah, phela ikhadi. Awungani. Ihlala kanjani kuwena? Ihlala kanjani kuwena? Ihlala kanjani ikhadi wena ngoba Isibindi esinenyongo eceleni wena. Hola ndingane phela uhlale naye ikhadi konke. Akaze yangihlula vele mina ingane akaze yakhipha amagama ngidakwa nawe nje ngidakwa nawe nje. Ngidakwa nawe nje wena ngithekela wena futhi sawabitshwala. Okay mama. Ngiyijakabu wena. Kodoyi. Ngiyabonga. Ngicela sikhulumisane. Ngithi mina sharp vele nenkinga zenu angene kulezo inkinga ngawungena awuhlangana angikwazi ukuthi ngoba usungena isikhathi isikhathi kuphela khona ngaba ngcono kanjalo ngiyabona but ima kule show yethu kule show yethu indaba imi kanje ma sikhuluma ukuthi awondli ingane kule show igama le show awondli so ngizibuyele ekutheni mina isondlo sengane singena kuba
Isondlo sengane singena kumina impela ikhadi likumina impela. Ikhadi leqolo. But ingane ihlala noba? Angisebenzi ihlala nayo impela nogogwayo. Angisebenzi nami liyakwazi ukungisiza lapha nalapha. Angisebenzi nami. But isondlo sengane esondla wena kumele ngabe kondlela. Uyawufaka lo plastic omncane emgwaqeni. Ufakeni Waxoxa lona kuba afuna usungibona kubo lo. Wathi afuna usungibona kusungekho phela Ngosheleni, afoshelani pho. Usungekho. Mabura bafo. Afoshelana, angithi hayi lo ganga kwakho. Nganga kuphi? Ha kodwa. Wena usangifuna yini? Angisakufuni nginamadoda ami. Nangivela ngisakufuna. Okay mama lo it's fine mama lo. Mina ngizile ukuzolwa into yenu. Angizile ukuzolwa into yenu. Mina ngizolungisa le esondlo somntwana. Isondlo somntwana sesingena kwena. Usho njalo mama. Sikhona vele kumina, sikhona kumina. Yebo sikhona Okay. But ubafo umntwana uhlala naye. So bona benze njani ngomntwana? Umntwana ukhula kanjani isondlo singakwena? Yabo. Mawakhe yazi mfethu ngifuna uqamba ngazila sisibhekene nengadla. Ingadla enkulu kabe kaba. Okay. Inkulu kuba mina nje ngithathana indlela kwenza ngayo kodwa phela njengabantu Okay. Wena baba Melo umama lo kodwa uyamfuna ukuthi abe khona enganeni. Yeah, just for ingane futhi uyafuna. Hayibo. Hawu. Hayibo uyazosha nje uyaphi? Kodwa Iba washishiselana. wenza mama wenza. Ah fuck. Wenza. Hayi boy, Okay mawakhe. Okay fine. Ukwenzelani? Cela ukukhuluma nawe. Hayi. But why Uzokhuluma nami nangumuntu kumele ngikhulume naye. Kodwa Okay. Uzongibambela namakhamera uzokubandisa nomakhelwane. Awuzwa wena doda, awuzwa wena. Awuzwa wena. Usushisa ingane yabantu. Awulungile yisho iyenzani Awushise ngani mina? Ngabe ushise mina phela awu. Woza phela woza phela Okay. woza la kumina woza la kumina usuke nawe usushe nawe uzwenzani usuke nawe Mawakhe awuzama ukunderstand. Awusulaka phela uyathanda ungilandela wena uyathanda ungilandela wena uyathanda ungilandela nani? Uyanyanyisa wena doda wena ngingaphume empilweni yakho uyangilandela wena hayi uyanyanyisa wena Kodwa mawakhe no Cela ukuzehlisa ntombazana. Siyazehlisa uyangizwa ngithini? Yeah, ngehlile vele ngehlile. Nifuna ngihlalele la ekhaya ngokuthula. Yes. Ngokuthula nizongisukela la ekhaya. Nifunani kumina? Nifunani ngempela phela? Understand ukuthi kwenzakalani manje. Understand? Usuphuma namaketelo ushuka usiqede ufuna uqeda. Naku umuntu ebefuna kumqeda hayi nini? Awushise ngani umshiselani? Nifunani vele nifunani? Okay siyaxolisa. Ngoba uyangisaba uyazi vele ngizokubulala ngesibhaxo wena. Suka mani Mawuthi uyambulala umuntu uyakushaya ni mama lo. Awulana awulimazi bebe kushaya ngani? Ukhuluma yini enilandile nje? Uyamshaya igwala lento. Ngafundisa yena ngoba wengibhonya. Ngafundisa yena. Wenzani zekubhonya? Ubani yongisukela ngithi. Ongisukela ngokufundisa utshwala wena. Angifundisa ngikhatha nomakhelwane wena. Ayiseki manje ngiyanyisa. Mangabe uthula first time wena yabo ilo muntu wakufundisa utshwala. Uyena lo. Imina. Iwena wena kusukela sajona safunda isikole high school wena. Tshela waqala ngogwenga nqaba. Osokutshwala. Uvumelana uthini mina ngoba mina ngicomplain ukuthi wena uphuza kakhulu la emathaveni. Wathi nongcona siphuze niso2. Kusho wena imkhuba yakho. Wahlakele kakho. Abo lento ikhuluma kanjena ayisho. Abangani bakho ungabachathela sonke istory. Yini indaba ngizoba inkinga mina kithi. Sithini istory? Ngizoba inkinga mina kithi. Wayiswa yini endlini yami wena? Ngcothi ushile wena. Okay. Wayiswa yini endlini yami? Lahambela mina. Angixoshanga. Hayi wangixosha vele kwabona ungibhonya kufebela kuphi mina. Okay mama lo. Ufica ngendoda mina ufica ngendoda mina. Ukwazi ungiphekela wena. Hayi ubani ke ngipheke phela kina ungilobolanga. Ungilobelanga phela ngeke. Kwamzala nje phela. Ngizama ngemakitchen akini ngobani? We understand sesilwe enye into engajwayela kabi wena. Uzongijwayela kabi wena. Senilinda bazeni ngithanda ukuhlebisa nini? La ituza amani. I get that kabe yami yazi ngiyakuzwa mfethu but umbuzo wami uwodwa ke sibuku ba hey nawu nesikhathi ngoba wena inesidina nje kwawena inesidina uyozusha nje awaziswenzani asitile naleyo nto le manje yabona ngihlangene la makamelo ngicela senze kanje ntombazana yeah ngicela ungizwe kuqala ukuthi thina sibekwa yini emagcekeni right okay yini ekubeka la into esibeka la emagcekeni ma ingane umelo right ingane yakho no ingane ayinalutho yiphi point okay kwenza kanje
ubaba womntwana uhlala nomntwana right Ehe ngiyakwazi lokho ngiyakwazi Okay. hlala phezu kodaba sheshisa. okay umntwana sheshisa. okay umntwana Hayi ezehlala sheshisele ya. okay umntwana ezahlale naye ubhuti Sibu ufike kanjani Awuhanjiswa yimina. Wanjiswa yimina. ngaziphi izaba Yes athi zokuthi ngifuna ukuphuma njengomuntu osifazane ngiyozama amatoho. Ukwazama uyasebenza. Ngadluleka phela ngiyasebenza noma sonke uyasebenza. Uyasebenza noma uyasebenza. Yena kodwa lapho uyohleza uligonile zonke insuku. Ungazongitshela lo dodo ongitshela wona. Ungazongiyela wena la ekhaya wena. Kodwa ubhala ujakwa manje. Manje kugcwele manje basibuka abantu emkhuba yakho. Ngoba yeke kufe kumina sakhuluma kahle. Kumela phansi. Ufonela kangani ungifonela noma ngisendele i-message. Ina iPhone ikhona la endlini. asikhulumisane mama that's why idala ngisho ukuthi mina Asikhulumeni. angilwe mina angilwe Nama ngini. yes thina siphuma Indlela okhuluma ngayo uyathetha. Ngithi phela la ngangitshela wena, ngitshele wena. okay ma Ngitshele wena. okay mawakhe ngicela uhlisa umoya Yeah. so sizokhuluma indaba yengane la Yeah. isondlo somntwana sitholakala kuphi Sithola la kumina. wena osebenzisa isondlo somntwana but ingane ihlala noSibu iphila kanjani noSibu ingane Ukhona naye ukhona. Angene uyasho ukuthi uyazama yini ayizamayo. Yini oyizamayo pho wena? Pho ikhadi lengane. Uhlangana nekhadi leqolo, uneqolo wena ngoba lo wawazi ukuyifaka nje uyishaya kanjalo. Ngayishaya kanjalo. Yafana vele. but mama lo uqinisa likho lana Nakho nje manje uzolela ikhadi leqolo. No phela Usebenzi uyindoda enentshaba umdala uzolela ikhadi leqolo Lenzani ukhadi Hayi elami ikhadi leqolo. Elawu kanjani? Ingane yiphi pho? Angisebenza nami ngiyahla okay Angike vele likumina ungayothi nawe likumina vele ikhadi leqolo. okay ngiyaxolisa mama shuthi ikhadi leqolo lenzani kuwena Hayi liyangisiza phela bhuti ngoba isimo somno sisibheda kanjena nje ngiyathola lo mpuphu. Sibhedela wena umnotho. Kungcono wena unayo akunamali impesheni. Ungcono ingane impesheni kagogo. Ngizoyinikeza ngoba lo mali eqoli lokho kudla kusheshe kuphela. Laphela inyanga ngisebenza. Sengqondo. Selamba ufuna amatoho. Indlela uphila ngayo. Indlela wayikhetha. Indlela wayikhetha. Wena nabantu uzotshela ukuthi wena uphoxa mina uyiphoxa wena. Nawe ipho. mawakhe asikhulumisa Siphuku. Ngidodelweni ikhadi usasa. Vele lengane yami. Uyawudla nona lo 500. Uyawudla na unyoko. mawakhe Uyodliwa na unyoko nje sinemadini. Uhlala khona endlini yami uzobona manje. Hayibo ngiyofuna ngikade ngaphuma kwena. imani Sibu Kade yaphuma ngangeze ngimele induku mina ngishoyo wena. okay Balukeke kusame sophuma la ngibaqala sabela. uthasiza nawe Sibu uthorong kanjani you understand awukwazi ukusho umuntu wesifazane because that's I span leyo nto leyo Ngikhuluma ngaye naye. but mina sengikhuluma nawe nkabi yami man to man ukuthi understand ukuthi uronga kanjani awukwazi ukusho umuntu wesifazane ngento nto yenza kube ngathi nje akwenza ngalo Uzobona. because manje kusho wena Awungibonisa manje. Uzobona wena. shima wakhe Uzobona. khuluma nami kabe yami baba Ngeke ungikhathele mina kithi. mina one thing to engayithanda Ngeke nje ungikhathele kithi. ukuthi wena usho phambi kwethu ukuthi uzomponya Hayi ngendlela asho ayenza ngayo. But awukwazi ukusho Kumele ayihloniphise Baba ngithini? Baba Melo. Wena ngathi sowufaka iblue, ngathi sowufaka iblue, ufaka iblue. Okay. Baba Melo. Baba phela ngaphuma wena uzongizela ekhaya manje ufunani? Sibu Ufunani? Baba. Hayi uyabukisa wena kami uyabukisa sizogeli. Angazi uyofika. Angazi uyofika. awukwazi ukuthi uzophunya umuntu wesifazane bese siyathula ngalokho engathi akwenze kahle Ngeke lapho ngiyaxolisa you understand ukuthi uronga kangakanani Qiniso khuluma you iqiniso. understand uronga kangakanani Hayi musa ungaphindi uyenze serious because ngeke ngikwazi ukunisela Asakhulumi la, asakhulumi la mawaka mawakhe Kuphi khona ungangitshela ukuthi sekhaya la. Thula Ngibela ngami. ngicela khuluma nawe manje Yes. kahle kabami Ngizongena uzokhipha into ke Khipha phela, khipha. mawakhe cela ukhuluma nawe ntombazane Hayi nambakela isifuthe futhi yazi nangonela usuku lami Okay. yazi niyanginyanyisa okay ngokuqala nje hey ngiyaxolisa ningenza ngihlanye manje okay okokuqala ngiyaxolisa right ukuma ngesikhathi ufika nje ufike kahle kanjena ngiyaxolisa hayi ngiyaxolisa mawakhe yeso ngiyaxolisa lezi inkulumo esekhuluma uSibuku ngiqeda ukukhuluma naye manje akwazi ukuthi uzo angikwazi phela ukuhleba ngikhona kunisa angikwazi phela uzokhuluma lokho siyakhuluma sondela phela la sondela la iduze kunisa Sibona ngenze njani bafu sondela la iduze dedele izandla lezi sondela la iduze because manje angikhona nami ukukusiza doctor ngifuna ukukusiza manje nawe uduze uyakhuluma bebe udaba phela kuwena uma nawe ukhuluma khona ngabe uyathula kanjalo wena sondela la iduze sondela la iduze khathala
sondela nesondela la eduze nginendlela ngiyahamba Mawakhe okay ya unendlela ungacaza ngoba awuhlangana Okay, mawakhe. ngifeba ngento yakho iwafeba ngeyami Okay, mawakhe. awufebe ngani wena Okay. uhlula bani ingoba into zene eyomelana wena silimo Okay, mawakhe. ngoba usebenzi okay mawakhe uyaphakela Okay. uwonke impesheni Ngiyabonga. le ngabe iyondla ingane yakho nesibindi sokudla ukudla kini okay azosebenza Nawu nesibindi udla ingane yakho. engane yami Okay, mawakhe. icala lengane yami Okay, mawakhe. ilandi iqolo lelami iqolo wazala mina la Mawakhe. ngangingedwa mina lesibhedlela Hayi, ekhindedwa kunzima, ngangingedwa wawungekho ngiyeke Angekho. ngiyeke baba Melo mawakhe ungakhona ukukhuluma nami ntombazane okay asikhulumisane Yeah. mina ngilwi nawe yezo Yeah. angilwi nawe ngiyaunderstand inhlungu zakho ngiyazizwa uyangizwa ngithini kwena but engasawuziswa nje No, kwawena ngizizwa engasawuziswa kahle. nini uyangehlisa nje uma uyangehlisa but ngifuna ukukhuluma nawe Hayi, khuluma Okay, phela, khuluma. okay sharp Khuluma. imi kanje lento mama lo ngoba besengibuzile eqaleni Yeah. ukuthi umntwana uhlala noSibu right Yeah. okay nogogo wakhe hayi nosibu usibu ngiyakwazi ukuhlala nengane yedwa Okay, ingane ihlala ngiyafana nogogo. nosayihlali naye ahlali lokubo okay ingane ahlali lokubo ingane ihlala no ahlali nje kubo Okay. yondle wena Ihlala Mfobe. Okay. Ingane ngoba ugogo wakho la oyondlayo Okay. wawena uyondliwa Uyokhuluma wawena thini ukhuluma? sahluleki makamelo mina impi yenu angihlangene nayo uhlangene ngoba ula kuyona ngiyaxolisa uhlangene ngoba ula ngisaphinde cishe ngakusisa nje ngeketelo ngoba uyahlangana uyayifaka nakhona ngiyaphinda hayi uyamnyanyisa wena ngiyaxolisa ngiyasehlisa Yeah. ngithi mina manje into engilethela mina umelo Yeah. nesondlo sakhe Ehe. You understand because kumele understand ukuthi ingane iyondliwa kanjani iyondliwa uba kuphi Yeah. yona into engiyizele leyo Okay. right ubafu Kuthi la ndlela angazi lutho kodwa hayi manje wazini Sibu, wena hayi, wazini Sibu, wena Sibu, ngitheni baba? wena Ngitheni ukuze ukwazi ukulungisa paralabia relax kutshele wena okay mawakhe paralabia Mama, wena paralabia. vala umlomo Iphala lamadoda, vala umlomo wena. kulungile ayangondla wena okay mama tshele ayangondla ke wena kungcono okay uyangondla wena wakwangondla wena wakwangondla wena Makamelo. angondla angifike ngidlala lapha kuwena usuku bonke yongijifa desi ungeze yonke uhlelo ukuneza u10 rand wetsipho Mina lo. bangitshela wena sahluleki wena sondela la okay wazi wena. hayi ngosisewe nkombi mina ngikuphasa usuyaliphinda futhi igama usuyaliphinda okay Sibu sengikhuza ukugcina kabe Hawu, usindela abafundi. mina azizoshaya Yazizoshaya abafowethu. Okay, Wesibu yazi engizoyenza yini mina kabe yami engizoyenza yazini mina ngizofika ngibiza ithimba lami because kwawena awufuni ukusizakala because kabe yami oza la sikhuluma ngakhuluma nawe ngithemba awukathi ukuthi uzobona umuntu osifazane i-wrong Manje lo isonto lenza ngani? okay mawakhe ngiyaxolisa lezo ntombazane ngiphinde ngiyazehlisa mawukuthi uyaphinda nkabe yami mina ngiyathatha ngokwami ithi la khuluma kahle lalela-ke na uzoyixabanisa nami-ke nawe yabona-ke nawe uzoyixabanisa nami-ke nawe yazi uthe wena uzolungisa izinto la Yes. khuluma nathi la Ngiyalungisa-ke manje. usuyogwavuzela laphana engathi umdlane wethu qosukile okay mawakhe khuluma la okay ngiyaxolisa but abamuntu hayi wahle wena awume Sibu fuze wena Yazi mina into- ngcono mina yazi mina into kunawe engiza- ayikho wena mengibona ngabe ngiyathula okay ngabe ngiyathula mawakhe awusani isibonelo esihle wena okay mawakhe wesibi okay mawakhe bolile wena Wazi Mina wena mawakhe, sizokuthola sizohlangana. angikho- Ukhuluma ngakho kukhona lezi khona zokubamba. ngeke ungithole Awume. ngeke Ngiyakuyeza ungithole lento Sibu. woza manje woza suka woza la manje Woza la manje. okugcina nci manje Angibuka kanjalo Wazi wenza kanti uyigwala. mawakhe Hey, ngiza kuwena mina siyakhulumisana manje Yeah. into engilethela ingane nesondlo sami awukichazelile phela nawe awuzwa yini ngichazelile nje nawe lokhu ubesele ngento eyodwa walweni okay hawu uSibu nokulwa kwenu Yeah. angihlangene nakho naku Ngizwa ngithini? uyahlangana kutshelile eqhubeka-ke but-ke into engishoyo mina ngoba ikhadi lihlala kwena Ehe. uthi ilondla wena Yebo, Yeah, yebo, understand? liyangisiza manje. liyakusiza ikhadi Yehe. okay sharp Yeah. but into esingikhalisa-ke manje ukuthi leya ngane leyana iyahlukumezeka ngalena isondlo sayo sihlala ngalana kwena but ingane ayikhoni ukuthi yondleke ngendlela Ehe. understand so Imali uSibu idlubhile, ubize imali. mina uSibu wathi ucela bandla ngizomsiza Okay. ukuthi sikwazi ukuthi ikhadi lengane liye kugogo Okay. you understand Okay. silinika ugogo ikhadi lengane akwazi ukuthi ingane a-add ugogo empeshinini yakhe plus kwengane ukuze ukwazi ingane nayo iqhubeke iphile uma impilo uzoba yakhe. sure ukuthi lizohlala gogo No. uma uzoba sure Lohlala Okay. kubaba. hayi Uyazi wena wena. usigebengu phela Okay. wena Okay. ungamququla wena Okay. ugogo Mawakhe, wena. mawakhe. Wenja kabi Mina. wena. Okay. Ngeke ngamthathelani ugogo. hawu ungamququla vele wena ugogo Okay. hayi Mawakhe. ungamququla vele Mawakhe. ugogo Ngoba yini? Ngiyayithanda ingane Angazi yami. ubaba wani Okay. kwakhona Ngiyayithanda ingane yami. Ngiyayithanda ingane yami. wazolela khona uzolela ikhadi leqolo Okay, Phela vele ngiyayisiza Hayi. isiza ingane
kulungileke mawakhe kulungileke Manje liyakusiza kwa so wena into manje. soyenza because manje lempiyeni ngiyayibona ukuthi inkulu kakhulu understand into yokuqala engizomela senze manje nakuyamuthi uzongibamba angithi yabo because one thing mina ngizokufuna ukukuchazela yona sibusi sishilo la sifika la ukuthi azizile ukuzolwa sizolungisa Kodwa manje uyena olwayo mos. but into esiyenzeka nkaba wena usuphoxa mina because ukhulume nawe kamnandi the next thing sifike emzini womuntu soba ngumsindo and ayikho lonto right understand ayivezi ukuthi sabantu abesilisa abahloniphayo Wena udelele wena. sibu ngikhuluma nawe kahle mfowethu yabo ukuze nami ufuna ngiphakanye lo moya isidingo singekho ngithe mina kuwena bafo ehlisa umoya sikwazi ukukhuluma noma ame lo silungise lenkinga siphume kuyona izimpi zakho angihlangene nazo lento engabuye zekwasekuqaleni Okay. engabuzile nje kumina sabonisana kahle Kanjalo. khulume nje kahle Uyakwazi ukubona- ngikuchazele ukuthi mhlawumbe kube ungifonele Uyakwazi ukulalela wena kodwa. Mhlawumbe-ke noma Ukuwalalela nje kodwa. Ukuwalalela nje kodwa. wazi ngani ungakhona ukuthula mfethu Hayi. sisemzini womuntu lana Amakhamera nje ayanginyanyisa nje Ngicela okokuqala. uthule sibu okay iwona la ngibangisa umsindo okay wokuqala. melo Manje- ngicela uphume kusibu uzikhulume nami yes phuma kusibu okay ngithi mina ke ntombazane it's fine mawuthi wena ikhadi lingaya kugogo lihlale kugogo into esizoyenza thina sisho into esingayenza iyodwa ukuthi senze sure ukuthi sifaka ama social worker kule ndaba yini because mina senginenkinga ukuthi kwayona impilo yengane ke inhlaleko yayo Into yanini le lokukhuluma ngayo? no Eyani? ngiyalapho ngizochaza but inhlaleko yengane ngendlela engibona abazali bayo behindizisana ngakhona ingane izoba nenkinga mayingakhula kule environment enenza ngayo and the worst thing you guys niyadingana ukuthi ingane inazi abazali babo bo2 you understand iyasazi vele ingane nje iyasazi Ngapha ngabilisa. iyasazi ingane sengisho ukuthi Asafika ikhadi lekho. sengisho ukuthi inazi ezabazali bayo to be there for yona ingane you understand hayi vele ngizothola umsebenzi ngizodla ingane yami phezu kwali iqono lelo yes akunankinga okay. ngizosebenza Number one. vele Number one. ngizosebenza ngizo-ede kwala ninjalo Ngizo-add. ngizoyiphakela sure okay Uyosindela abafowethu. Uyosindela abafowethu. ngiyayithekela i-anda nje Okay, opheqa bami laba eberebhese ngakuthela labo nasibosini Ngiyamthekelani. nje wena Okay, mama, lo. wangithekelani wena Melo wangithekelani amacici Makamelo, athandani gwaqeni ngicela ukhulume nami. Ukhuluma kanje. Ngicela ukhulume nami. Okay. Ungakhona ukuthi sikhulume so2 uphume kusibu. Okay. Ungakhona ukwenza lokho? Ngiyacela ntombazana. Asenze kanje na. One, asikaye silungise indaba ekhaya ngoba usushilo wavuma yonke into. So faka ama social worker Okay. kuleyo ndaba. Yeah. Then leyeni leyo ukuthandana kanje nihilizisana hayi kanje. asathandana yes Oh, leyeni oh sithandani nje okay. Asikaze sithandane vele hayi. Okay, sure. Into ezokwenzekile naka. Ngicela ukungabe seduze kwalomuntu lo. akusose futhi Nawe sibu angidingi eduze wakhe. uyena Because yazi ungilandela kwenzakalani. kuma Yes, emva emva kwalo. Sibu awume mfowethu. Angikulandeli mina ngizi mina Okay, kwena. okay mawakhe. Ngoba phela Yeah, ngithe yeah. lutho mina yawo. Ngoba bese ngishilo ntombazana. Ish. Yes. Asabe kanti solo obanike wena manje Imama lokho kuyifihla ngisho kuyifihla lokho wapi umshisile mama. hayi bo sorry badla sorry yalunga kodwa hamba ungena endabeni zabantu Okay. Unqese inkabe yami sizobona masiqeda la simisa kanjani. Mawakhe ushisa umuntu, right? Nami ungithukile. Nathi asikho umsulo. Uyangizwa ngithini? Nathi asikho umsulo because sifikile kimi. ngiyaxolisa ke No. kunjenje nangumuntu osiqhathayo beke uze kufike la Kodwa ukube ukwazi awuhlise ngani ukufesana ulaka. ney'nkinga Wena zakhe. kumele wehlise Awuhlise ulaka. ngani. Uma Awu, ukufesana awuhlise ney'nkinga ulaka. zakhe ngaba kufika ngala kufike Okay. khona manje Okay. Hayi kodwa ngoba nawe Ngaba ufuna sifikanga understand. la. Okay, Understand awukufuni lokho. Ubuya understand ngaba kungcono. hlezi vele kuyifavor It's fine. hlezi ngiyiro For the fact that uyaxolisa, it's fine because nathi nje lesifike ngayo. Nathi nje lesihlasele ngayo. Okay, nathi nje thuka kwakho bahle No, it's fine, uma mama. usewathi Yeah. uswena Ngiya-understand. umuntu ufike isikhathi esirong Ngiya-understand mawakhe, ngiya-understand. Siyakuxolela mfowethu, Yeah. yes? Because nathi nje lesifike ngayo ayibanga kahle, I understand. But ke ngifuna understand one thing. yeah Ingxoxo yethu ke ngoba sesikhulumile yonke lento Yeah. isombululo sasho ukuthi ingane uzonika ikhadi angisho but izonika ugogo Yeah, bese yeah. sifaka ama social worker kule ndaba ukuthi angenelele ukuthi ingane indlela ekufanele ikhule ngayo sichaze isimo senu nabazali ukuthi niyahindizisana into yenu ayimile kahle Yeah. you understand because idinga counseling lento yenu Yeah. ayikho grand okay you understand mase ngiyacela amasukulungisele lokho kuze bandla nje ebona ukuthi nami ngifuna ukubona yami ingane noma nini benginikeza beyeke lento ngingabelani nengane bantu baba nawo ngatshela yona umelo wangitshela umelo Wathini? wangitshela umelo Bangaba naye. wangitshela watshela ingane ecabanga isibindi sakhe uthi Wathini? mina ngezi mina ngoba mina ngidaka utshwala Vele uyadaka utshwala. ngiphuza ngaleso sikhathi ngingafundiswa Uyadaka utshwala Okay. mawakhe. umlamo wakho yini imali yakho okay yini yabona ngoba ngikhuluma Uyadaka utshwala nawe ke. okay sharp
Uyikhatha le ningane manje yakho. Shuthi kuma social worker kufanele ngikhuluma indaba yokuthi sikhuluma indaba yokuthi umntwana banokuncisha yena. Shuthi ngimdinga nami ngiyamdinga. Uyamdinga. Yes, vele unelungelo lonke. Unelungelo lonke ufuna ingane. Siyavakasha phela ingane komalumbazi. Noma ikuphi. Yes, unelungelo lokwenza njalo. Sibu. Kodwa baba mayizothatha ayise la emathaveni ahambe na emathaveni lo uzokuvuma yena. Hayi ngiyenze lo nto. Uhamba nomntwana emathaveni? Hayi ngisasithandana naye lo. Noma sasithandana noma ikhuluma ngane yanto leyana. Kodwa indlela engibuka ngangasi kwakudode nje. Kwakudo kwaba yiphutha baqhamuka ingane. Sibu. Kwaphela ingane ayinalo icala. Ingane ninqaba ukuthi uma waya kuyona lesimo sokuthi usabuphela fuma. Angikhumbuli manje singabe nengane. Mhlawumbe uma kodwa mina ngikhumbuli ngokwami ngoba ngiyazi uma wena. Yathi wena. So I understand ukuthi. Yathi wena bawayo. Okay, it's fine mama lo siyayilungisa nje lento. It's fine. Ngithi mina but you understand ukuthi uma wayo kubalekile usabe khona empilweni engane. Vele kubalekile ngoba vele uma wayo vele wayibeletha kanjalo yabo. Isikhathi eside kumele abe nayo. Kodwa manje yabo ulaka mangayehlisa ulaka izinto zingahamba. Because into ebalekile la umuntu understand ukuthi khona lento nakama holiday ka December fikile manje ingane ngiyidinga nami. Yes. Because manje kube i-co-parenting. Yabona into ngane kahle ngale komsini. Ngiyacela ukuthi usuphele ngoba ikhadi ngizonikeza vele. Okay. Yeah, good. Okay, into ekumele yenzeke la isimple ke sibu. 1 kumele understand first ngifuna ube umuntu wesilisa sikhulumisane nawe. Uma kamelolo. Understand? Umuntu wesifazane othandanile naye. You understand? Najola na grand nezo 1 no 2 no 3. Lento ukuthi wena uzombhonya ngithanda lonto le. As umuntu wesilisa you can't do that baf. You understand? You can't do that. And then emva kwalokho bese sizame ukuthi sisolungisa lana. Umuntu wesifazane lo na ukwazi ukumshaya because vele ngiyakuphindisela. Oh yena uzongithela ngamanzi. Ngithini wena ngiyakhulumisana nawe nkabe yami. Ngiyakhulumisana nawe ngisho. Okay, sure. So asenze kanje na ke mami lo. Asenze kanje. Ngoba singikhulumile noba face fine. Asifakeni ama social worker ngidinga counseling because aniko grand. You understand? Aniko grand. Ngidinga counseling vela ngisathandana nenzi lutho but for umoya wenu to heal. You understand? Because aniko grand. You understand mama? Yes. So sizinto esoyenzileyo. Sizoqala okay ikati siyaxolisa ukuthi sokuphuca ikati. Yabo? Yes, but mina ngilwela ukuthi isondlo somntwana. Yabo isondlo somntwana asiye emntwaneni. Then abantu abadala laba bayithini? Ikwasifela nambhude bengicela ukuthi bona babuye bencintshe ingane. Into ebuyingiciki. Okay. Into ebuyingiciki. Ngoba phela nami ingane umnembese bengiba nawo bandla. Kodwa kuhluka uyahlezi uthengela ingane ingane makuthiwe ifuna ukuza kimi iyanqatshela. Uyayicabanga leyo nto? Okay. Nami ngeza ngendlela yami. Ngizwa kahle siswami, ngizwa kahle iphelele. Kuhlungu phela nami la kumina. Nami ngibazisa ukuhlona baba wethu sibazisa ngehlungu. Okay. Because into fanele kanti bayangidinga nekhadi. Yes. Amdini ethula iminyaka emngane nekhadi. Okay. Indaba isekhadini. Okay mawakhe. Phela vele abantu manje udla ngaka amasavana. Ngitshela nje ngabanikeza ikhadi ingane ize ekhaya. Ize nina wayo bandla. Uphuza ngaka amasavana luthuli. Ingane ungakhohlwa phela uyenzela ngalutho lengane. Impilonga la. Okay. Asenze kanje na. Kulungile kodwa nami eyami. Asenze kanje na. Usayibiza ngesibongo sakho. Sibu umntwana wamhlawula. Wawuphi khona umntwana wamhlawula. Ngamhlawula umntwana. Wamhlawula. Nini? Wamhlawula umntwana. Hawu nini? Hawu nkosami. Nini? So phela angihlawula umntwana yena. Akamhlawula umntwana. Hayi. Ongeke wena. You understand? So ngenzela ukuthi ube ne right yonke bafike ukuthi udimanda into yakho. You understand? Ngibiza kanjani ngesibongo sami ingane ekubeni uhlawule. Vele into lokwenzayo. Umntwana ngifuna ngi100% abantu because ubhalelo wena usibhalela wathi 6 okay ngila ngizosiza wena ngibuza ukuthi umntwana wamhlawula yes or no okweqiniso 100% uyazi kwayena kuphela ngapha kwasisonje lekhaya ngaba ngilutho okay ngaba ngilutho ulokhuza usubu wamhlawula umntwana uthi akamhlawulanga okay bengicela ungibizela usisi loka ngithe ngifika ngqonqoze ngidinga ufakazi because manje anginiphikisana no2 endinginkingi ngicela ungilandela family abandawo vele bovumelana phela ngizokhuluma naye Cela ungibizela usisi wakho first. Wesisi. Because manje sibumfuna siqede lento le. Because angikwazi lokho ngilwa into enginawo anginayo show. Ngiyamdinga ufakazi ozokutshela iqiniso ukuthi ngempela umntwana wamhlawula noyiso mina. Shudo wami ufakazi bewudingakala nami ufakazi wami. Okay. My sister njani? Cela usondele ntombazana ayikabi. Ngithi mina ngicela ukukhuluma nje ngoba ube msulwa ibhadi, understand? Ube msulwa ibhadi siswami ayikabi ngiyaxolisa uphinde ngikubize. Ngithi mina usibu umelo wamhlawula yes or no. Mama uyiqiniso usho ukuthi yes wamhlawula manje ngamhlawula ngamhlawula.
akaza mhlawumbe Yeso bencaba mama ben. Okay. Bencaba mama. Okay. Bencaba mama. Vele usizokuzwamisana naye. Ngiyabonga siswa. Ifamily bafabo. Okay, it's fine mawakhe, it's fine. Okay sibu. Wena amanga nje. Ngokuthi ngesimo sokuthi mfethu uyasho usisi uthi amhlawulanga umntwana. And mina ngifuna uqamba manje because nawo nawo ufakazi wakho. You understand? Kunjalo ngoba phela nawo ufakazi ukukhuluma kodwa manje ngoba engenawo mina kanjalo bovumela bavumelana bokuthi it's fine. But sengisho ukuthi kuye manje asibuyeke samadoda sikhuluma into eqiniso. Okay, umntwana umhlawule wena uthi umhlawulile it's fine. Bona bathi awumhlawulanga. Mina ngene lapho. Into engizama ukuyilungisa mina ukuthi sikhuluma iqiniso ukuthi umntwana akwazi ukuvashela uma wakhe akwazi ukuza nakwena. Kuphela emva kwalokho simebile. Kunankinga nalokho lokho nje yona kumele siyisolve ngoba ninibizile ngazalana nje kube solve lo nto solve lo okay siqedile uyakuvuma ke lo siqedile ke mawakhe uyakuvuma lo awutshelanga phela mina utshela umngane wakho lo fiyela niyakhuluma ulanga phambili nawe yezwa nawe amadlebo wavulile it's fine mawakhe umntwana uzokuvakashela okay you understand uzokuvakashela umntwana abakwazi ubanqabe nomntwana ekubeni umzala nawe you understand ilungelo lakho asikazi nqabe nawo umntana futhi ngiyasho ngisho kuyena baba ngisho kuyena bafaka ukuthi ngisho njalo ngisho kuyena usisters okay my sister asenze kanje nake sesamba nje nezinkabi zami because sesiyanyakaza you understand ngicela senze kanje sezane isenza kanje ukuthi sizofonelana arrange lento yamalokhuza nama social worker ukuthi yangenelele nawo because lento isi serious kakhulu you understand then ilungiswe yona my sister then from lapho then ke le enye sobe sixoxe yabo because into ebalekile isondlo somntwana kumele siye kumntwaneni abantu abadala thina uRamaphosa unakho uzama ngo350 asibambe bona ko 350 ke siphume inkingeni zomntwana you understand ukuze umntwana abe grand phela sabazali asiphume imali enzengane you understand sabazali yes ngiyaxolisa uzithathile uzozwa ngawe ke uthokoza ukufonela nje noma uzochazela yena lapho phela mina inamba yakho no ngizoyithatha mina inamba yakho yes uzofika nje uthi usinike inamba yakho sisamba usinike inamba yakho sikwazi arrange everything nama social work and everything then iyohlanganisa ihlangana khona ayikho inkinga ngiyacela abantu ungitholele lokhuzana ngishiya inamba yami ungitholele iphini nephepha yebo my sister sibuda bafu come la ndabe yami soba uthu manje simkanje ngithi mina sifikile sayilwa into ebesizoyilwa you understand salithola ikhadi ubukhala ngalo you understand but ke sikuphi isidingo sokuthi wena sibu ulokhu ufuna ukulwa nomuntu kanjeni hayi phela lo ukushekisa umuntu kanjani ngoba phela umuntu kumele umthulisa ngamuntu esibaza phela umthulisa ngayo into manje yabona ngithi yabona futhi uyaphinda ukhuluma lento ukuthi abantu besifazane bayashawa la eSouth Africa and lento kumele uunderstand futhi khona ingane zabantu ezishonayo ngasi isandla you understand khula nkabe yami khula mfethu ube mdala uunderstand ukuthi ukushaya umuntu esifazane because uzomshaya manje avela athula uboshwe you understand kuzokwenzakalani ingane izokhula kanjani abazali bekho bo2 you understand akuyona impilo leyo nkabe yami you gotta be bigger than you sababu besilisa nika kumele understand lokho bhuti wami understand ngoba amagama akho mfethu ngoba akwazi lokungakha bona serious kubaleke ungaphinde mfethu ubeke lelo gama lelo nokuthi umbeke isandla umuntu esifazane ngisho kuthiwa kuseyena kumama lo oyophinda umthole ngelinye ilanga ungayenzi lo nto nkabe yami hayi lo ubulawa inkani kakhulu kodwa hayi sibuse ngikhulumile nawe ngikhulumile nawe okay mama ngiyabonga Falela mama nje ngiyaqhaqhaza ke ngisazishuka nginyanye kabi okay into esoyenza ke my sister sothi nje wena ngifuna ukuthi usifonele then masusifonelile thina sobe arrange ke nama social worker usandilo amagwazi usandilo ona neketelo la sorry baba sorry Nidlule na iclinic okay mama ambuza kakhulu ngawo usandilo ufuna ukumshela sofuna ukumshela kanti wabuza ngake igama sibongile bafu asinyakaza bafethu uzela nkabe yami Mzansi kunzima bafethu one thing mfethu engihlezi ngilwa imihla nemihla yes niyasibiza nithi asomsiza senzeni but there's things esingesikhona thina ukuthi simsize makuthi nana nifuna ukusizakala usibuza ubhalele kahle kamnandi wathi mfethu ngicela siyolwa lento le kanje isondlo somntwana kanje siyafika sizolwa leyo nto usibuse uphamisa amagama wrong uthi kanjani ngikhuluma naye kamnandi usibu you understand angifuni ukuba ngathi ngimbeke umuntu omubi ngifuna isho lo yena axolise ebantwini because manje into yenza nkabe yami i-wrong kakhulu you understand ngiyakuzwa baba khula mfowethu understand uxolise kumphakathi wonke kanjalo ngiyaxolisa impela ngendlela engisangayenza ngayo nami ukunyanya kanjalo phela uma indoda kanjalo ubungakwasakwazi ukuyicontrol kodwa abo mina ngibonga umsebenzi wengendlela enenze ngayo ngibonga ngathi ngingaqhubeka ngisiza abanye kanjalo ngiyabonga kakhulu bafethu alright nkabe yami nokuyazwakala bafethu but nje yilokho bafethu hayikabi mina ngusandilo kwamagwaza ngiyaqhopha lezozo ngithi ngincanywe ibhadi but niyazi ukuthi umsebenzi wethu uyaqhubeka ukhona udlala amatifana ngale ulungisa umjolo ukhona futhi usandile wakwamagwaza isibongo ulungisa le yanto esithi abangani bethu but la awondli ngiyeza
ngithi mina undlani zonke izingane izondlo zeingane ayihlala einganeni lento ukuthi ingane zondliwa ngala udikhathi la uhlala ngala ngeke isipanele lonto because mina la ngizosebenza and I'm serious yazini ngiyaphuma siphuma kanje sihamba kaphi ngala noma ngala siphuma ngala Siphuma ngala. sokwazi ukuthola into akawami okay